Uyazi Mntimande, isangoma sithi uBhekumuzi wabulawa. Boss, baba, ususelaphi lokho? Baba kanti umusa uBhekumuzi wabulawa ngengozi yemoto, wabulawa umuntu. Awutshele mina. Ngaphambi kokuthi uBhekumuzi afe, niyena bangani naye. Akaze sibambe lutho noBhekumuzi baba. Pho umbulalele. Baba ngathi nginephutha likhona la uBhekumuzi befana mfowethu. Makhuphu, angisona isilima sakho wena. Yes, angiyonto yokhohliswa wena manje. Baba emncane nawe Andy. Khuluma khuluma khuluma. Nyambose yena ufuna ukuthi mina ngenwe ngimenzi. Hawu. Hawu. Hey, kuyinto enhle kakhulu leyo. Umqondo omuhle loyo. Ungakhali mntanami. Kodwa kuyinto enhle. Makoti. Khathi ubuya ngalesikhathi kona amabhodi uwabeka nini? Ma ukuthi nje ngisuke ngabambeleleka kancane ngale khaya. Hayi suka mani, iphutha libekiwe ngokuthi ngikuvumele uhambe uye kini. Vele wena uma uye kini uhamba amalombolombo kuhle kwejuba likaNowa. Ngiyaxolisa ma. Awusho ma. Ayikabi mami ngenhlonipho lenkulu. Yena make ubuyaphi nje ngalesikhathi? Ungalinge nje ungibuze umsangano la kukwami ngiyangena ngiyaphuma as I please. Chubeka ubheke pheka pheka pheka. Nyamusa, ngisengumntwana wakho baba. Ngicela ukuthi baba uma kukhona okonakele ungasisi ukuze ngizokusiza. Hayi kanti akukho lutho ndodana. Ukuthi nje ngikwazise ukuthi kusasa uyaqala ukusebenza. Hawu baba ngiyabonga. Kodwa baba ngibone ngendlela esike ngawukudla sinosipho le ukuthi hayi kuyaphuthuma impela. Hawu uyabona phela uma kuyi umfana ushobani. Mange ngambizi usukumela phezulu yingakho ngimthanda nje. Ah ngiyakuzwa Nyambosi. Ngisaphinda ngisasho baba ukuthi uma khona la uxakeka khona ngikhona ukuze ngikusize. Ayi khona ndodana. Ngiyakudinga. Khuluma Nyambosi ngilalele. Ngifuna ungene umakoti. Ndodana ngifuna lo muzi uqine. Inkosana yaleli gceke ngifuna ivundle okhalweni lukaNamnisi. Uyabona umfazi wenkosana loya walotsholwa wathelwa ngenyongo. Uma sekwenziwe kanjalo ndodana, idlozi alibe lisavuma ukuthi lo mfazi aphume kulamagceke. Hayi, ngiyakuzwa Nyambosi. Ukuthi nje nami baba siye ngathi ukuphuma nje ngathi ukuqalaqalaza la kwezinye zezinkalo. Ngase ngiyithola sengigawula into enhle esizweni. Hayi, kuhle phela lokho ndodana akunankinga. Kodwa ke uNamnisi fanele wazi ukuthi akayena umfazi wakho futhi ngeke kusekuseni esewumfazi wakho uyaqhubeka nje ebe umfazi womnewenu uBhekumuzi futhi ngeke kusekusasa esewumfazi wakho wena nje engicelayo kuwe kunye ukuthi uqhube inzalo kamfowenu bese kuqhubeka ke nokuthokozisa umakoti ngethumbu lentokozo Ndodana, ayikho inkinga ungamthatha owakho umakoti. Kodwa-ke ngifuna ukuxwayisa ndodana. Uyabona abantu besifazane? Incwadi engafundeki. Kanti uNamnisi ngiyamazi ndodana. Umfazi loyo. Hayi. Hayi, angithi nje ngiyezwa Nyambosi. Eh ake ngihambe baba, sizobonana uma ufika ekhaya. Hayi, khululeka ndodana. Yebo Nyambosi. Dikiswayo. Awutshele mfana kithi. Umama wakho wayenezitsha ekhaya. Cha bafowethu, umama simuntu onezitsha ngoba vele kwazi ukuthi usebenza ngabantu umelaphi. So angiphathanga ngazo izipho kodwa-ke ngoba uyabazi abantu. Okay, phezu kwazi cha. Khululeka, ngizagcina le taba. Ngiyoba ekhaya. Uyisiqiniseko sokuthi yonke into ewumfazi. Kodwa nguwe nje ukuthi Ah, makhulu, makhulu, makhulu. Uzokwenza la, ufunani? Hey wena. Awazi ukuthi kwadokotela kusiza abantu. Umbuzo njani ongibuza wona? Lalela la wena. Kodwa umlomo wakho uthe wena kubani? Lalela. Eh, ezibuhlungu asiphele. Isangoma sisekho emhlabeni. Thuli. Uthini kimi? Kwenzeka kanjani lokho? Kwenzekeni? Sitholakala sifile. Sinamanxeba okudutshulwa. Ngiyobona nje. Amaphoyisa sapheza. Hayi no, ayikho inkinga. Hayi ngishiye nisebenze. Hawu, kunjani mama? Ngiyaphila mfana wami kunjani? Ngiyaphila. Hawu, nawo-ke phela sengumakoti afuna ukungichitha noNyambosi. Uma acala amabhodo ngalesikhathi. And uzoqhatha naye impela Hayi. uNyambosi. Kodwa-ke awuthi ngimlekelele ngale. Nami ngisaya ngale kamereni ngithini. Hawu, uJesu waphendula amatshe wenza izinkwa. Wena futhi. Hayi. Sikwiza sami. Ake ngikusize phela la emabhodweni. Ngiyabonga mkhulu wami. Uyade kunemibhedwa lapha ngaphandle. Eh, Ngicela ukuthi ungigabele. Baba lo seyithanda namanje mfana. Uyingwena no? Kakhulu. Uyade ukuthi na umphakele umbhedo soke umphakele yonke into la ifuna kusuke nje kuphelele ukudla kwakho. Uba nenhlanhla wathola umlobokazi olishayayo ibhodwe. Ingake ngafuna ukuthi amluse nje. Ungakubuda yimithi and lokhu lengiyokubuda kona. Ungakhona ukuthi uthembeke ungitshele iqiniso. Usho mina. Buza mina. Wena kwami ngikhuluma nawe ngithi. Hayi ungangibuzi Squeeze. Awusho. Unayo intombi la uhlala khona eNaspoti. Hayi ngicela singayikhulumi-ke leyo. Ngiyacela. Imenzi. Ngoba kuthiwa wena kufanele ungene la khaya. Pho-ke nawuhlulwa kule mibuto nyana nje lemibidlana uthi awukhona ukungena. Okay. Ikhona. Kodwa ah, bekuyinto engathini nje. Awusho la. Ukile wangithanda mina. Noma kuyo yonke le nto uvele nje wafakwa ngenhloko. Sikwiza sami. Kunezinye zezinto esesizenzela umndeni. Izinto lezo ekufanele vele ukuthi senzeke ukuze kuvikeleke ikusasa lalo mndeni. Manje uyofika uthini kulo mntwana abantu? Uyofika uthi angisakufuni, asihlukane ngoba naku mina ekhaya babe uthi angithathe umfati wabhuti wami lo washona ngimngene. Kanti kulula-ke lokho. Ngeke ngize ngimtshele. Ngizoyithulela nje. Come on, Menzi. Ngiyati ukuthi akusiko lokufunakho lokho. Mina ngingusikoni wakho. Mangibuka wena angiboni indoda, angiboni umuntu engingathandana naye. Ngikuthatha njengabhuti wami Menzi. Menzi, asingayivumeli lento. Asingayivumeli ngiyakucela bandla ngiyakucela ngicela ukuthi singayindi le nto. Sebeyiphazisile abadala soyithini thina? Sizoyithini? Awu sithandwa senhliziyo yami. Kunjani baba? Awu Dumande. Ukube kuya ngabantu akasekho emhlabeni sesaphila idlozi nje. Yazi wena baba ngihleli la. Ngicabanga ukuthi ubani losizonda kangaka ungaze abulale ingane yami. Incane kanje kodwa. Hawu. Khululeka. Uzomthola umbulali mntanami. Yazi baba ngicela nje ifeni eyodwa nje. Ngabe Cela-ke uma sumtholile lo muntu okubulala ubhekumuzi ungilethele yena ungalenzi futhi ufuna ukumfundisa ukuthi kungani nje lala ngaphandle. Hayi. Khululeka. Ngiyekele kimi lo. Ulaka lami lonke luzophumela kuyena. Akunazinyane lemvubu ladliwa zingwenya maqede wacwebisa isimo. Ngithemba wena baba. Bobo, izinja ngisho bani. Wena usushesha nje ndoda. Ngifuna baba. Khona. Uba useshayisile manje. Yabosa. Yabosa. Qhubisa lona konomama kanje. Usubaphazamisa. Lalela. Ngiyaphuthuma kumele ngimbone. Shobane. Noma kunjalo Shobane. Awukwazi ukuthi ufike nje emzini kababa ubangumsindo nje. Akho. Shobane. Ile ntoni? Baba. Kumele sikhulume. Asikhulume. Baba. Sengibuya khona esangomeni. Awuphuthume. Sitheni sangoma? Eish. Baba. Sangoma sibulewe. Fike gcwele amaphoyisa lapha. Chapu chapu. Bathi dudubile. Yazi angisazi ukuthi kwenzakalani manje. Nkosi yami. Yazi. Yambosa. Lo muntu bekumuntu wabantu. Uthi ubani ongenza into ebuhlungu kanje? Hayi ngidide ikhanda. Kodwa khona kuzofanele silithole iqiniso. Uyabona inkukhu siqala ukusola manje umqhazo. Kukhona ukushaya amanzi. Ya. Hayi. Zwa ngempela. Asengibaphule tinyangeni ngihlahlule kubabholofiti bafakazelana ngesandla semvelo lesingihamba ngawo umshosha phansi nkosi kuthiwa nginjenje kulo mhlaba ngibulawa sihloko sami sesingihambela etinyangeni singivumela ngithi maye Awu Ntimane. Ulale kahle kodwa sithando sami. Ngilalile la. Kodwa yazi ngikhathazwa yile ndaba yomfana uBhekumuzi. Eyi kufanele. Uyazi lo mfana uBhekumuzi bekuyindoda. Yazi nkosikazi, kumele ngilwele lo mndeni. Uyabona umenzi kumele makangene unkosikazi womfowabo. Phinde futhi senze umsebenzi kaBhekumuzi. Simbuyise buyeze ekhaya. Ngiyakuzwa baba. Kodwa nje ungenwa kwamakoti hayi angiboni kuyoba into elula. Yini nekhanda ecinile nayintombazane. Hayi, uye lo mfana umenzi. Kufanele aqale phansi amshele umakoti. Amncenge, ambonise ukuthi uyindoda eqotho. Hayi ke baba. Usho njalo. Sithembe kuzawulunga. Hayi. Sithando sami. Baba. Athi ngivuke nami ngilungise. Lungile namuzi. Eh. Sawubona mkhulu wami. Oh, sawubona sisi. Ninjani? Siyaphila njani? Ngiphilile mkhulu wami. Bengithanda ukuthi lapha nyambuzo ukuthi itiya lakho ngilifake libisi lwenkomo noma libisi lembube. Ngicela ungibhele lwembubu sisi. Sikhulumile. Awu. Awakhetha ngempela umuntu omdala. Ngicela ngoba sisi. Kulungile mkhulu wami. Ayi siswami. Lo semuhle ngihlolela. Ha, suka. Ubuve ugcoke lezi zikanokusho. Uyamazi nje na. Ha. Asinkalakatha. Uyinkanyamba, uyazi inkanyamba. Bhuti, usho mina nje. Yes. Yazi ngifuna ukuthi mangabe ngifika kumthetho, Yeah. ngithi akangibukela emehlweni. Yes. Bese ngiyambuza ukuthi wenziwa yini ukuthi uthathe labafanyana bakho ubafake ey'ketini zomntanami. Yeah. Balokhu bebhizi bashintshana ngomntanami. Angeke ngivume mina bhuti leyo. Mina ngiyovele ngithi kuye wemthetho. Awulalele kahle. Usisi wami ukuthi uthini. Yeah. Uyabona la? Size ngenkinga. Inkinga big time. Hayi inkinga encane. Uyabona-ke bhuti, Tshela. asiphuthume-ke manje ngifuna uqala nge-ayini kuqala. Yeah. Siphuthume ngoba uyawazi ukuthi nalamathekisi lana ayagqoza. Asikho. Mese mina awasheshi. Asikho. Asiphuthume. Asikho. Phuma phela. Sengagana mina sengagana mina uyadela umntwana nina mina sengahlala nomama wonke mama sengagana mina. Awushoba usuka. Oh, Luis. Sibonile office lakho. Yebo shobana ngibonile. Kodwa la ndoda endala ngicabanga ukuthi kunezinto ezimbalwa nje zodinga ukuthi ngizishintshe. Hayi, akunankinga. Lalela manje. Ngicela ukuthi uyimisele mfowethu. Bengumuze uthanda lo msebenzi. Ngiyakuzwa Makhoba. Ngicela wazi la shobana ukuthi angikho kwi-competition nomfowethu. Nami ngizokwenza okufanele okuwumsebenzi wami. Njengoba umfethu adlula nje emhlabeni, ngicela futhi kuzwakale futhi ngingene ukuthi angithandi ningiqhathanise naye. Lalela manje. Angikuqhathanisi nomfowenu. Iy'cathulo kade umuzo zongena kuzo zinkulu kakhulu. Engikushoyo mina ngidinga ukuthi wena uyimisele. Uphushe umsebenzi. Ngiyakuzwa Makhoba. Kulungile. Nangu umuntu ezongitshela enkampanini nasekhaya ukuthi angenzeni. Sanibona Nyambozi. Sabona Mdimanzi. Makoti, ngikucela itiye mntanami. Awu, Shongwe, Mdimane, Bambolunye. Sithando senhliziyo yami. Kunjani kodwa? Mthethwa, Nyambozi. Ngiyaphila Dingiswayo. Ubaba sekalungile emsebenzini njalo. Hey, impela ngizofanele ngisheshe ngihambe. Izolo ngiye ngabambezeleka kakhudlwana nje impela. Ngiyazwakala. Nyambosi. Uyaphila ndoda madoda. Khamba kahle Nyambosi. Tshela mina. Yini umsebenzi wakho la ekhaya? Umsebenzi wami ngidila ngokuhwebelana kanye nokukhangisa. Ngiyakuzwa ndoda. Lalela-ke. Ngifisa ukuthi umsebenzi wakho uwuthande futhi uphinde uwuhloniphe. Ngifuna ukuthi izinto manje la zishintshe. Umsebenzi uhambe ngegiya eliphezulu kunakuqala. Siyezwana? Ngikuzwa kahle Nyambosi. Owami umsebenzi ngiyawuthanda futhi ngiwenza ngendlela efanele. Lalela-ke. Khumbula Izaga 14 verse 23. Nceko. Wonke umshikashika unenzuzo. Kepha amazwi omlomo abangukweswela. Kuyiqiniso elimsulwa lokho futhi akusoze kwaguquka. Ungakhululeka. Dingiswayo. Sengonze ngimisishwa njengenja yencasivalo, angidliwa ngumzwa ngethwa yengane, umhlolwa usekhaya. Asengibaphule etinyangeni, ngihlahlule kubabholofiti, bafakazelana ngesandla semfene lesingihamba ngawo umshosha phansi. Nkosi, kuthiwa nginjenje kulo mhlaba, ngibulawa sihloko sami, sesingihambela etinyangeni, singivumela ngiticitho maye. Kuthi uyaluma, uyaphuphutha, utenda longitsandzako, akanti utselala lulaza sikwenkula uye awuthumela.